Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngiphinde ngibingelele bafowethu. Ngiyathemba nonke niyaphila. Yeyi wey'ngane zakwethu, benginesifiso lapha ukuba uwu-coach wethu kule sizini nje eqalayo. Benginesifiso ukuthi akake sifake nje la badlali laba abekade bedlala nje la ku-PSL bonke. Uma singaqala nje lapha emapalini sibuyisele yena u-Peterson, ya sibone ngawe uma kuvula nje isizini sithi Peterson, sithathe yena uMarco, uShinga singamfaki uShinga ngoba usafika kumele aqale afunde afunde iy'ndawo laphana. Singavele sisithathe simgxumeke nje uyo-expose-zeka sometimes. Sibuyise yena uMarco, uMarco usedlalile kwi-PSL siyayazi i-pressure yakhona. Sibuyisele uDortley, singamfaki u-Aden McCarthy yabo, singaqali ngaye. Ya, yena wenza kahle kakhulu impela kodwa sithi Dortley akabuyele. UMiguel vele obvious uzobe kunguye ukaputeni wale sizini. Sifake yena futhi uMonyane, cha uMonyane cha uy'bonakalisile. The reason why ngifaka yena kuno-Foster, ayi uMonyane uyileyo number two esimudingayo uma ngicabanga, uma ngicabanga kakhulu uwu-number two esimudingayo. Sizofaka uNdlovu, ya sizofaka uNdlovu singafaki uMthethwa. Ya, uNdlovu uyakwazi ukumaka, uyakwazi ukuphasa, uyakwazi ukungena ebhokisini, uyakwazi ukukhahlela, yabo? Engicabanga ukuthi isikhala sikaMaart yena engasivala and futhi uyodlala kangcono yena. Ya, mesifaka yena noCele, yabo? Yena noCele bese kuba uNgcobo, uMapholoba cha wenza kahle kakhulu bafethu uNgcobo angifuni ukuqamba amanga. Abaningi futhi abayibukile lamagemu lawa babonile ukuthi uNgcobo udlala kahle kakhulu. Yabo, sizobuyisela noPule Mmodi, uPule Mmodi cha isizini ube nesizini enhle kwi-Kaizer Chiefs last season, angeke siqambe amanga bafowethu, ube nesizini enhle nguye obe nesandla ukuthi siwine siwine i-Nedbank Cup, so ube nesandla esikhulu. Sizothi Lilepo, ya uLilepo vele uzobe uzoqala futhi, sithi Duba njengokujwayelekile. Engicabanga ukuthi ibona abadlali esingabasebenzisa kule sizini ukuthi sizame ukuphusha iligi, ukuphusha amagemu eligi ngoba phela siyadinga ukuthi sihlale lapha konamba three kule sizini nonamba two. Siyadinga kakhulu ey'ngane zakwethu so, angazi nina nibona kanjani, nina nibona kanjani impela. Ngibonge ithuba, libe nobusuku obuhle nemini enhle.